Umbuzo wami mina engifuna ukwazi ukuthi ngifuna ungitshele ngempilo yakho mina usungene ey'dakamizweni like usuhambile ususemgaqweni ukuthi ubuphila kanjani, bakho ithini, wenzani, uthola i-fix yini ulalaphi? You don't want to know that. Ufuna ukwazi yonto ngempela. Okay bafethu. Estradini njengoba ngisho ukuthi ngimdala estradini. Yabo? Ngiphilile estradini iminyaka eminingi. Into ayibuza kahle hle ukuthi bengiyiphilisa kanjani ukuze ngikwazi ukuthi ngithole i-fix. Yabo ngikwazi ukubhema. Okay ngikwazi ukudla of course uyadla. Kodwa yivi into engakutshela kona ukuthi ukudla kahle mangabe uhlala estradini uphila impilo engiyiphilayo mina nabafethu abanye ngoba ngedwa. Yabo? Ukudla kahle hle we don't really care nakho. Yabo? Into esuke ihamba phambili isibhema. Yabo? Ngobani? Isibhema ngabe singekho isibhema ndize ambulance. Yabo? Ukudla ngiyakwazi ukubekezela mina mfethu. Yabo? Bekezela isikhathi eside siya kwazi ukubekezela isikhathi eside. Yabo? Akuthina sodwa futhi even amakholwa akwazi ukusfasta for lots of days engadlile. Yabo? Yes. Mina ngikhuluma ngokudla ngikhuluma ngamakhekhe mina eshumi emagwinya thina sibamba umoya for years nyaka wonke ubamba umoya uphele u3 months ukudla kwesipuni ungakwazi and we don't give a fuck. Yabo? Into engiyifuna ile lezo ndizi ambulance lezo ngisusinhlungu ngilambile. Okay ngilambile but ngiyakufanisa it's not painful as much. Yabo? So indlela ebengiphila ngayo ngisasho namanje ayikho intembi ongayicabanga estradini eyenziwa usikuthini ama gangsters igebengu amaphara ebengingayenzi. Uma ufuna ngithimisele ngamagama entshontsha ngibamba inkunzi ningi kakhulu ngiyacabanga ukuthi lokho esengikushile ngizithombe